Cause sisho zila kanjena nje sihleli emgaqweni nje. Mhlawumbe uba azange abenze le nto ayenza. Mhlawumbe ngabe sinamuzi sikwazi ukuthi sihlale khona. Cause angihleli mina le emgaqweni kuba ngithanda. Yabo. Bapha abanye laba bakwenza. Hey. No, awaphuza manje. Awaphuza la manzi no. Yes. Ayaphuza waqeda. Awaphoqa. Awaphoqa waphuza waqeda bafana. Yeah, if inzima le nto bafu angifuni ukuqamba mama kuhamba wonke umuntu egcekeni ekhaya Nifethu besizalwa naye uma wethu ubaba wethu. Ebesambe siwazibuka naye. Ngizonda ngishiya last day. Hey. Awusho bafu. Ubani onoyikinya kulesi scratches lapha entanyeni. Nakho ngangidlala labantu baserenki lapha phezulu umoya ngase-renki yasefolweni. Ngathi mangabe ngiphantha lapha emgaqweni ezansi ngabona omunye umama ephethe kabuhlungu. Njengoba ngibona umama ephethe kabuhlungu ngimcela ukuthi mangicela ukukubambisa kubekise la ugibela khona. Avuma mama abantu ukuthi ayikho inkinga ngibambisa. Mina ngazi ukuthi lapha erenki baye bathi abafuni ukungena abantu abanjengathi yabo. Ngase ngamphathisa kumana ngangena naye ngaphakathi. Wena usabuki nje mawungena ngaphakathi ukuthi hayi akho sinawane la. Ngiyabona phela ngitshela ukuthi mhlawumbe ngeke babe nenkinga noma ukuthi mhlawumbe abadingi ukuthi ube khona la. Mawukuthi ulethe ipassenger ngikholwa ukuthi ngaba inkinga leyo cause ulethile umsebenzi wabo vele. Ngithi yabo. Mawuqede lapho uzophuma futhi erenki akho lutho olunye yabo lo nto wrong. Kodwa ke laba bantu abafuni ngisho ukuthi baku-understand lokho abafuni ngisho nanokuthi uzuchaza ukuthi uze kanjani noma bebona ukuthi uphelezela ugogo ohamba ngenduku abanandaba naleyo nto. Kusho nabana umyeke umuntu omdala esindelwa kanjalo ayibambela azayofika erenki. Into oyibona kahle ukuthi inzima ngeyenzeka. Ukuthi ngangena nalo mama lona sengisamile ngimlindile ukuthi angiphe lo mali yaswidi angipha yona. Ngezwe ngomuntu le ngishaya ngemvubu. Ngoba kwaba istroke esodwa kodwa wayefuna ukuqhubeka ukuthi ngaxhuba ngabaleka. Wangakwazi ukufinyelela kumina ngishaya kwakanye njengoba ngina le-station. Waba usathola kwala imali? Ngangasathola lutho. Wathola imvubu nje kuphela. Inzima lempilweni iphilayo. Inzima lempilweni iphilisa abantu. Safoka ngempela. Safoka ngempela. Uthi ushawele nje ukusiza. Ukuthi uyasiza yabo. Nento ayibonayo umuntu ukuthi lento le iyadinga ukuthi ayenze lo muntu ngoba nimdala lo muntu kunaye uyingane yena. Ukusiza umuntu omdala kuyona inkinga. Kodwa ke laba abantu sebekuphendule kwayinkinga. Kahle kahle nje ungathini nje ngomuntu ongakangena ezidakamizweni njengamanje uma useyidakamizweni uyithola useyinkingeni enjengalezi ngisho usiza usushaya ngisho usiza. Singathini nje isiyalo sakho kumuntu ongakangena ezidakamizweni njengamanje? Into engingabayala ngayo mina bangakafinyeleli lesi sigaba phethu. Ukuthi umuntu phethu angabuki into ayibukela lapha ukuthi omunye umuntu ahalele ukuba iyona cause umbona umuntu lapha emgaqweni umbone right ehambe right engahlezi ekhululekile nje yabona into enjoy yonke into kanti manje njengoba enjoy yonke into there is something esegazini lakhe ngithi yabo le kuyona ukuthi emenza ukuthi abe ne-energy leyo wena uyibonayo yabo ngoba mangabe ukuthi uzolandela leyo energy yakho ukuthi ufuna ukuba njengayo
uzoenda lapho ufinyelele eduze kwakho ukhulume naye zama ukhuluma naye uzokutrain ukuthi sondela ngala khona ishane sengizozona uzoyibonela nawe uzokwenzekani yabo then masuzwile leyo nto leyo ngeke uze ungalokho nje ngoba inkinga enkulu ukutaste kahle ngoba once wa taste yaro suyonile ngoba suyakwazi leya lokho njani yabo at the same time awaka experience lutho ngalento usangena njengoba usangena nje kuyona usangenza noma yini ngoba nakuthi ufuna ukuthi usoleyo ngiyabo cause iyakuphusha nawe ukuthi uyithole ngiyabo Sama usaqala kuba right kuba ngathi yonke into right yabo lonto uzokwazi uphanda uzokwazi ukuthi ube umuntu oright oclean ongena story kuhamba kwesikhathi kodwa ugcina uya uyabona umphando awuhambi ngalendlela owawuqala ngalesikhathi usaqala namanje yabo umphando manje usuthanda ukukushintshela ngoba usuxilile kulento usuyaqala usuluzana nefocus yakho ngizebo usulandela le ndlela le idakamizwa because yonke into usuyicabanga manje ucabanga ukuthi imali ngizothola kanjani ukuze ngiyothola le nto ukuze ngizizwa ngi-right egazini yabo because if ungekho right egazini ungayitholile awuzizwa kahle yabo ngokunye kuba ngathi uyagula mhlawumbe abanye babe down umuntu angakwazi ukwenza lutho yabo lo uzokwazi ukuthi ube right kumele ukuthi uthole le mali le or if uyi-30 rand lento oyifunayo each and every day kumele uzame u-30 rand hayo wodwa futhi yabo ngilo 30 mhlawumbe kuze kube ka 4 5 esukwini ngitsebo mhlawumbe nangaphezulu kuze kugcine kufika ke la kuzoba nabantu khona ke nizoshunana nabo ke ngendlela eyodwa ukuthi nenza kanjani kanjani ukuze khona nizokwazi ukuthi niphumelele kulento enenzayo njengoba ubona nje kukhona abaqoqodoti khona abaphanda ngeenkunzi abanye baphanda ngendlela ehlukene yabo iyona le ndlela yokuthi umuntu ufuna ukuthi athole le ndlela ukuthi athole le yanto le ubuka njengensabula bafo waze wayibamba inkunzi yabo nje amehla akho nje yayahlaba ngathi awengwe sele ungazalo phula yami ngaze usho bengafakaza basefolweni mfowethu ngingafakazelwa ngisho ukufakazelwa mina ngasekhaya kodwa amehla akho uma uyithi nje lapha la singawo ngathi awengwe ayahlaba vele kunjalo kodwa ngenxa yokwakhiwa kwami kodwa angisiyona mina leyo nto ngaphakathi endlini yami no uzwakala nje ukhuluma bafu ukuthi umuntu ongathi unomoya ophansi mfowethu mawungayichaza lapha njengomaskandi lena i-MPTV1 kwabaqala ukubukela uhlelo lapho khona silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni nezingqinamba asebebhekene nazo ngoba bengaphansi kwesidakamizwa njengobuzwa nje umfowethu esasikhele kancane nje sikhela phezulu ukuthi kuyinto enjani ungena ezidakamizweni mhlawumbe ukubuka impilo yomunye umuntu ihalela ugcina usondele eduze kwakho ugcina ufica ukuthi into ayisebenzisayo mhlawumbe yinto ongekubaza ubungozi bayo up until uzungene khona ugcina ungena uze uvaleleke emgodini lapho khona usuku usemgaqweni so uhlelo limalungana nqoba futhi nokuzama ukuqwashisa umphakathi siqwashisa umphakathi la abantu ababuka uhlelo this is not for entertainment akulona uhlelo lokujabula lenjabulo kungenzeka mhlawumbe sithola umuntu ngelinye ilanga ozosihlekisa sijabulise kodwa akuyona umongo noma isiqu sohlelo asakhelwe lapho uhlelo lakhelwe ukuzoqwashisa abantu nokuzovula amehla abantu ngakho ke bafowethu Mawuhambe uyaqala uba ingxenye yohlelo ucela ucindezele subscribe button ucindezele nebell okuzokubeka amathubeni amahle uthi makhona isiqephu engisiposayo izokenqezwa ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobusuzitholela isiqephu sangalolu suku mfowethu kunjani Angiyaphila umfoka bani lo uvelaphi ukhulelephi ufunde pha amabanga aphansi wafunda pha amabanga aphakeme ubungumfundo onjani impendulo kathisha ibikhona yini wenzeka kanjani ukuthi esigabeni sempilo yakho uzuyithola umuntu osephelele emgaqweni igama lami nguSimilo ngokwamthetho Ngiyambuza ngikwaze ukuthi indlela engikhule ngayo ngikhulele endaweni yasefolweni yeah la kuthiwa isensimbini khona Insimbini tavern ngakhona ensimbini nightclub ngiyibona
ngakhulela khona sihlala nje ngakhulela komalume kahle kahle ngoba umani baba bashadanga yabo ngisebenzisa isibongo sako malume njengoba ngikhulela komalume sihlala sonke nje no cousin bami nabo oma baba bangazange bashade yabo lonto no malume nomkhulu nje bonke yabo kwakukhula kwethu saze sangena esikoleni safunda kuthe ngo-2002 uqale ekhaya kube khona inkinga nje zokuthi kugula abantu egcekeni ukuthi ngalowo nyaka loyo kwashona kulowo nyaka loyo kwashona amalunga omndeni mhlawumbe ngithi kwashona abantu abawu-4 unyaka owodwa kwathi ngolandelayo kwaphinde kwaqhubeka laba abanye futhi abadala lapha until size sisale siyingane sodwa. Inkinga iba sekuthenini kwasala u-anti oyedwa u-anti omdala udadewabo kama omdala kwasala yena kuphela sebeshone bonke laba abanye naye kwakuthi kufika ingephe yokuthi ayingeke mhlawumbe naye uzolandela njengoba esasele wathatha isinqumo sokuthi adayise umuzi ekhaya ngala efolweni ahambe adayise nendawo le eyayikhona ahambe athi uzama ukuthi uyothenga omunye umuzi eNanda. Ayisho masifike eNanda sifike sibe siqhubisa esihlobeni sasekhaya khona eNanda eNyusaney. Masihleli khona lapha eNyusaney kube ukuthi usazama indlela yokuthi athole leyo ndlela yokuthola umuzi yabo kanti naye ubaleka nje efolweni sevele sebaleka naku kufa egazini because babeshona ngendlela eyodwa bonke yabo tekhomba ukuthi into eyatshalwe egcekeni ukuthi-ke naye wathi uyahamba-ke uhamba vele naye kanti sekumkhungathile yabo ngomhla ka-1 2010 naye wamthatha-ke esela eNanda engakawuthengi umuzi kungekho lutho alishiyile lwimali umkhulu imali ayekade ethembele kuyona mhlawumbe angasazama ukuthi abhukule wabhalisa yena u-anti ngayo ngokuthi umkhulu uma ukuthi uyashona izosala ibheke u-anti washona umkhulu yasala yabhekeka ku-anti ngempela u-anti wathatha omunye umalume owuthisha wala besihlala khona eNanda wathi mina ngabe mthatha lo malume wamfaka ngaphansi kwakhe ekuthenini uyena uzothatha over mina ngabe sekukuthi yena mhlawumbe kuyenze kushona kuqala kanti njengoba nje ethatha lo malume umthathiswa isiphi isizathu uthi umthatha ngoba uthisha yena sina siyingane ngesikwazi ukufunda amaphepha esiNgisi ngesikwazi ukukhuluma isiNgisi kushuthi le nhlobo yabantu laba ababengazange baze baye kahle esikoleni manje uphilivela kakhulu kulo muntu lo onezinto ayibonayo njengamanje yenzabo sina njengoba sisayingane kanje bazi ukuthi ngeke size sikwazi ukuthi sifunde incwadi size simbuze ukuthi kanti esikoleni sasiyonzana ngempela uma ukuthi egcineni uzosahlulela ukuthi ngesikwazi ukufunda incwadi ngesikwazi ukukhuluma nomlungu yabo kuba ukuthi-ke umuntu ongafundile yazi ukuthi uphendula ngendlela yakhe ukhuluma ngendlela yakhe avela sithethisa sitshela ukuthi into yababa wakhe lezi zinto zakubo thina samsemakithi masifuna ukushaya imithetho kuba ukuthi siyathula-ke umuntu omdala ngesiqophisane naye simyeke masimyeka kuba ukuthi uyadlula emhlabeni uma edlula emhlabeni lo malume lo atake over and then enze njani azosisusela ingxabano engenasidingo nengekho sisonke ney'ngane zasekhaya njengoba sasikade sincike kwakhona lapha kubo kuthi uma kuwukuthi kuqhubeka isikhathi asuka kufika incwadi yeposi incwadi yeposi uma ifika akekho usesikoleni ngase ngiyayithatha ngiyayifunda la ngaphandle ngisima ngifunda ngaphandle ama-initials amkhulu Izima ngibona ukuthi ama-initials amkhulu ngicabanga ukuthi hayi akasekho umuntu omdala wasekhaya mina umuntu omdala osekhona manje ngoba sila ngivule le ncwadi ngiyifunde uma ngiyifunda i-print out yale mali yamkhulu ekufanele ukuthi iphume 117,000 engayibona mina ngamehlo ami encwadini yabo kuba ukuthi lo malume lo mayithola le ncwadi le ayibone kusukela ngaleso sikhathi kaze kwaba kuhle till today kwazi kuhamba kwafinyelela ekuthenini umuntu ayiphathele impilo yakhe ayibambe ngezandla ngoba kwazi kwafika isikhathi sokuthi ngoba ngangisebenza nami phambilini yabo
Yeah. Njengoba ngisebenza ngangikwazi ukuthi ngenze izinto because ngangingabhemi ngangaphuzi ngenze lutho yabo. Yena uthisha uyaphuza sihlala emaromini abhekene kanje uma ngabe ebuka iroom yami ebuke yakhe ungacishe wakhompyutha kodwa mina ngumuntu oyiphantelayo yena umuntu owuthisha under government kodwa manje ukwenza kwakhe akufani nento ayiyona. Kuba ukuthi-ke ngelinye ilanga ngesikhathi sekusuke ingxabano wasigxosha kuba ukuthi anginayo indawo engizobeka kuyona iy'mpahla zami yabo namandla nemali anginayo because ngase ngixoshiwe nasemsebenzini ngenxa yenkinga. Ngasuke kanjalo ngizwe ngofana wasekhaya okanda iy'moto athini athi uMalumbheki ngimbone kade edayisa umbhede wakho awuhambe uyobheka kusasekuseni ukuthi kwenzakalani ngoba ngase ngincikise oyena la eqashe khona ubaba. Ngibe sengiyanyuka ngiya kuyena ngifike ngithi uma ngithi ngiyawubheka ngubone ngibe sengiyabuza angitshena ukuthi uzowukhokha vele akona wami umbhede ka-anti lo osanda kushona. Ngibe ngimtshela ukuthi cha iphutha lelo ngoba khona into ongayazi impahla enginayo la impahla engayizamela yona mina myself ayikho engayithengelwa la yabo. Kuba ukuthi-ke uzama ukuthi ungikhombisa ufuna ungitshengisa indlela yobudala yabo. Yeah. Kwasho ukuthi sekukuningi kwenzeka inhliziyo nayo iyahluthuka ngengiqamba manga bona ngiyibeke esayidini right lokuthi ngenze into right yabo. Kwawukuthi kuze kufike ekuthenini awuzama ukuthi ufuna ungishayela ukuthi udayisile umbhede wami ngizofuna wona. At the same time kunemali yami ephambilini angangikhokhelanga yona yabo. Kwawukuthi inhliziyo ihamba iyashika yabo. Ngithatha ukuthi ukule insimbi kuba ukuthi uyahluleka-ke ngaleyo ndlela kade ethi uyazama ngayo akithi yabo. Kusuka ngaleso sikhathi-ke asikaze singenelane mina naye ngenxa yokuthini into ayenza kumina ayikakazi udlula namanje enhliziyweni yami. Even ngisho ngathiwa kufika isikhathi sokuthi mhlawumbe fanele ngimxolele ngikholwa ukuthi ngingakwazi ngenxa yezinto asethe wadlula wazenza empilweni yabo. Because sishizile kanjena into esihleli emgaqweni nje mhlawumbe ukuba azange abenze le nto ayenza mhlawumbe ngabe sinawo umuzi esikwazi ukuthi sihlale khona because angihleli mina le emgaqweni ngoba ngithanda yabo. Bapha abanye laba bakwenu no awaphuza manje awaphuza la manzi sino Yes. ayaphuza waqeda awuwaphoqa waphuza waqeda bafundi. Yeah, inzima lento bafu angifuni ukuqamba mama. Kuhamba wonke umuntu egcekeni ekhaya. Nifethu besisala naye uma wethu baba wethu ebesambe siwazivuka naye ngizonda ngimshiya last day. Nina bedlonje nophapha ekhanda kamenzi ndabona into ememeza ngathi yakhalela ukuthi igula kajama lichithekile. Nina bakamBhudu Bomvu ishona ehlazi. Nina bakashishiliza kwelimeholo lemhlabeni limbhedule. Nina bentule bandongodonga kwelakithi le kwabheka uZulu. Nina bendla mhlathi kaMayekisa. Nina bakadalinyebo awu phansi eSwatini nabomnaka namamfombatana kwaNdebele kusona zonke nje ifunda la kufinyelela khona
lo mbukiso yalo le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingosi la silanda khona abafowethu abaseyidakamizweni abahlala emgaqweni abasilandisa kabanzi ngeimpilo zabo lapho khona sisuke sizama ukuqashisa khona abantu ngendlela abangayibhekelela ngayo. Ziningi izimo abantu ababhekana nazo, ziningi izimo abantu ezigcina zibaholela ekuthenini mhlawumbe ezifisa ukuthiba mhlawumbe izimo asuke ebhekene nazo, kanti mhlawumbe leyo nto iyona into esizokuthatha ikukhiphele emgaqweni. Ngakho-ke bafowethu sizothi ukuma kancane up until umfowethu abe right ukuze sizokwazi ukuthi sibuye siqhubeke nodaba. Yeah. Into nje ngiyadinga ukuthi ngivele ngikhiphe inyembezi. No bafo, ukhalo kwakhona kulolu hlelo bafo. Iyona ndawo yokukhala la, unayo enye indawo bafo uzokhala kuyo ngoba ungasena background ungenalutho nje bafo. Ukuphela kwendawo uzokhala kuyona le. If ungakhali la shuthi ngelikilanga sokufica kuthi uyibulele bafo. Iyona ndawo yokukhala. Sikulethe endaweni yokukhala kahle. Usendaweni eright yokukhala bafo la. Yeah. Kubafethu ngizalwa nabo. Abawusunkanyiso benosamukelo. Yeah. Baba nenhlanhla bona ukuthi bathole omunye ukhazini wami lokhu yena wangitshela ukuthi umalume udayisile umbhedo wami unjabulo mthetho wakwazi ukuthi athole umsebenzi ngokuthini wayexhumene nabantu aba-right ngoba wayedlala ibhola yabo eselapha esethondele ukuthi adlalele ku-first team we-Arrows. Kwakuthi kuba ney'nkinga ney'ncaneke naye ngicabanga ukuthi yona into yakwazi umsondeza kubantu abaningi leyo aba-right empilweni. Kwakuthi bayakwazi ukuthi bamtholele umsebenzi umsebenzi wasebenza kahle yabo leyo. Kuba kumanje ngagcina besebenzele ePretoria. Ibona abantu engicabanga ukuthi basangconywana kwamanje yabo. Mase kuba ezinye iy'ngane zasekhaya uSiyanda noBuhle yona bashona bona bawuthu. Mase kuba uLungisane lo engimshoyo ukuthi sikade sehamba naye yonke indawo. Uthe inkinga ukuthi nayo beseyidakamizweni njengami. Kwawukuthi uzuyashona last year ngo-August. Eshonela la eMaskandi. Kunomhlanje angiyazi imingcwabo. Ngoba sitholakala ngesidumbu sakhe. Hey. Ezinye yezinto ezenza ukuthi ngifisa nokuphuma kawumbi. Njengoba ngixolile into angikwazi ukwenza lutho. Empilweni yonke into esibheke mina. Unesikhathi esingakanani ukhona lapha emgaqweni? Lapho sesingaqala ngo-2015 ngihlale eSpini. Enye into bafo engifuna ukuyithola la, umuntu obesebenza ungaphuzi ungabhemi, waqeda isikole ungaphuzi ungabhemi, cause imost u99% wabantu abaseyidakamizweni abantu abaqale ukubhema oluzi onsango bese seyikoleni. Wena wezwaphuma ungakwenzi konke lokho. Udibana nini nezinto ezukubhema izinto ezikanjena and udibana kanjani? Because njengamanje sesiya understand somphakathi izinto osuthe wabhekana nazo empilweni. Ngiqamba manga angeke ngitshele umbeko. Angazi into neyisekhanda lami ngesikhathi ngiqala ukubeka ugwayi emlomeni wami. Because ugwayi kwakuyinto engangayifuni la hambe khona. Uqala kwami ukuthi ngithi ngiyabhema. Angizazi ukuthi yini le engibusa ngangicabangeni yebo. Because ngengidlala ngamuntu ngengiqambele ingane yomuntu ingane yabantu amanga ngithi iyona engifundisa mhlawumbe sashonana naye.
ngeke ngitshena akazi ukuthi kwana lapho ukuthi ngize ngicine ngisasubhanga ube emlomeni wami ubhema because kusuka lapho bayibona ngabona ngenye indlela nje nasempilweni kwangaba ilento engangizazi ngiyona apha ngize ngigcine ngiqhubekela ngisebenzisa lezi zidakamizwa ezi-strong njengoba sengaze ngagcina ngingena kule nkinga engiyona. Nokuthi-ke mhlampe-ke kwenza ukuthi-ke futhi yathi ngingena ey'dakamizweni mhlampe kwawukuthi nabazali abasekho mhlampe kungasekho namuntu ekhaya usigadile mhlampe noma ubhekile ekhaya kodwa ngicabanga ukuthi ngingaba yileyo nto engenza ngingaqhula kakhulu. Kwesinye isikhathi uma ngabe ngingedwa ngiyicabangela ngize ngigcine ngifike lo mqondo wokuthi mhlampe into zabantu angeke ngazi because ngangumuntu okhusele ngangahlaleli phansi ngingakuvumeli ukuhlala phansi ngingasebenzi ngisho noma ngabe kuthiwa itoho elibhedayo njani kodwa ngilibezelela ngisekuze kube ukuthi kuphela lona ngizame elinye futhi mase kuphelile ngithini nganginesifiso sokuthi ngikwazi ukwenza ingane zasekhaya zibe right yabo ngikwazi ukuvusa umuzi wasekhaya ube right. Enye yezinto lezo ezingikhipha inyembezi bafowethu ukuthi uma ngicabanga khona ishobhodwa ngikwenzile kuwa wonke ngikuthisa. Uyafisa ukuthola usizo bafo kune-rehab ngathi singathola noma ka-5,000 rand. Awukhulume nomuntu la mfowethu obukela lolu hlelo lolu ucela mfethu akufake rehab. Awukhulume nje manje lapho ucele nje kumuntu lapho uthi uyacela umuntu ongakwazi ukuthi akusiza akufake rehab. Wabukeli ngiyayicelela ukuthi makhona ongakwazi ukuthi angisize sicela ukuthi angisize ngabe ingakhona indlela noma inganawo amandla angilekelele ekuseni ngiphume ey'dakamizweni ngithole usizo lwe-rehab. Ngiyacela ngenhlonipho ningadini. Uma khona ongakwazi ukuthi asize engashayela mina kule number ethi 081 513 5606 081 513 5606. Le number le ngiyakwazi futhi ukuthi izobe khona lapha escreenini iyona le methadone iyona le yama rehab nathi siyakhokha ema rehab. Ngakho-ke bafowethu siyacela ungaba nosizo lokuthi umfowethu angene e-rehab siyacela alule isandla afonele mina athumelele mina zonke izinto ngihambe ngibhukhele umfowethu ahambe e-rehab. Why kukhokha ema rehab? Yenye into engangiyibuza ngithi uma usiza yini bona kukhokhe. Cha, kubalulekile ukuthi kukhokhe e-rehab. Yabona ngoba lo muntu ezothatha isiwe lapha e-rehab kumele ahanjiswe odokotela abazomcheck isimo sempilo yakhe. Kumele lo muntu ashintshwe lezi impahla ayigqokile athengelwe ezinye impahla. Kumele lo muntu le period azobe ehlezi e-rehab kumele adle ngoba ezobedla ezobehleli ziningi izinto kumele benezinto zokugcoba kumele benezinto zokugeza kumele nabantu abababhekile bekwazi ukuthi nabo kube khona okuncane abakutholayo behambe beyokondla imindeni yabo. So bafowethu siyacela ukuthi ongaba namandla khona ama-rehab khona o-10,000 khona o-15,000 ama-rehab akhona abafowethu nawe ngixhumana nawo kodwa okungelula ukuthi ngivele ngilethe umuntu nge-tray ekubeni sengibazi umzima bokubhekana nabantu abasiza abantu abasey'dakamizweni. Kunzima ukuthi mina ngavele ngilethe umuntu nge-tray ekubeni abanye abaningi bebuya bezobika kumina inkinga ababhekene nazo nama-rehab abo kuyikho ukuthi nami isuke ingekho into engizoyenza. Ngakho-ke bafowethu siyacela ongakwazi ukulula isandla afake lokho akufakayo nami ngizofaka lokho engizokufaka. Enye into futhi kule mali kumele sithole siqashwe nemoto ezomthatha imuse straight e-rehab ngoba angeke sikwazi ukuhamba ngamatekisi kukude lapha e-rehab ekhona. Ngakho siyacela bafowethu ongabukwazi ukuthi asize angenelele bafowethu. Siyacela umzamari olungileyo bafowethu sengiguqe kakhulu kubabukeli be-MPTV1 futhi besiza. Ngiyathemba ukuthi nangalesikhathi bazokwazi ukuthi futhi besiza. Bafo sibuyele emuva. Ukhala ukuthi ekusebenzeni wagcina kungasenzeki kahle wagcina uxoshwa. Ukade usebenza phi ungene kanjani? Uxoshwa yini lesikukhipha emsebenzini?
Kusebenza kwami la ngisebenza khona i-flat ekuthiwa i-Celibacy Life elila ku-Albert Street. Yeah. Ngisebenza khona ngaphakathi kule ndawo le group le kuthiwa Ignition Group. Awuthukweni abancane Ignition Group. Badayisa ama-contracts phone balokhu nama-insurance. Mina kodwa-ke ngangi-specialize ngokuthi ngilungise ama-damage angaphakathi emalokhunjeni emaglasini. Yeah. Lokuthi uma kufile amalayisi mhlawumbe efuna ukushintshwa noma afuna ukushintshwa iy'thombe noma kudingeka ukuthi kupende ngaphakathi. Ngangi-specialize ngokwenza leyo msebenzi enjalo mina khona. Ukuthi-ke ngangingakabi permanent. Yabo le nto ngisayitoro. Umalume lo engimshoyo ukuthi wasixosha kubo. Wathatha imali yami yokugibela isonto lonke emsebenzini. Ukusini nami ngazi ukuthi wonke lo uyasebenza phela uthisha ngeke ukuthi angakwazi ukuhlala endlini. Wakhala ukuthi sekulate ngeke asakwazi ukuyephilisa ayokhipha imali. Ukuthi-ke fanele ukuthi ngimboleke le mali ngoba wayethi ufuna ukuyisebenzisa. Wagcina ukuthi-ke kufika usuku lokuthi ngiqale ngimsebenzini. Ngazama ngendlela engazama ngayo usuku lokuqala ngakwazi ukufinyelela khona ngabuya futhi. Nangosuku lwesibili. Osukwini lesithathu kwaqala kwayinkinga because ngangingakwazi ukutsheleka imali komashonisa. Ngaze ngijwayele into enjalo. Kasi mase ngithi ngiyazama ukuthi ngizama late omashonisa bathi sebeyikhiphe yonke imali bayinika abantu abebezoyifuna kusayini. Ngagcina ngakwazanga ukusizakala ngahlala ngithi kwaze kwaukuthi fanele ngithole indlela yokuphanta ngithole imali yokugibela yabo. Kwaukuthi kwaphela iy'nsuku eziwu-5 emsebenzini. Ngazama ukureporta ifoni engifonela kuyona kwaukuthi ngathi ngiya-attendeka kodwa ngangayithola impendulo e-right. Ngagcina ngazama imali ngagibela ngaya khona ngithi ngiyobeka excuse yami. Kufunya kwami ngithi ngiyasho ngiyabachazela ukuthi-ke umlungu engangikade ngingaphansi kwakhe kwakusuka uLouise wathini wathi hayi ubonile ukuthi angiyimisele ngomsebenzi seze wazama omunye umuntu ozovala isikhala sami ngeke akwazi ukuthi angixoshe ngoba sekufike mina ekubeni kuyimina ngiyiyekele ngale ndlela engenza ngayo. Yena anankinga nale nto uyazwelana nami kule nkinga engikhala ngayo kodwa isekho into angayenza. Because seze wamthatha lo mfethu wamenza njenganami umbeke le ndawo bekufanele ukuthi ngibe kuyona. Kwenzeka kanjalo nje kwaukuthi-ke kuphela kwawo umsebenzi ngaleso sikhathi. Bese kwaukuthi-ke futhi ngasebenza eGreyville eMashini. Ngiwukhakayiti khona ngasebenza khona-ke nakhona-ke kwaukuthi-ke kufika isikhathi sokuthi-ke kuphele ngenxa yokuthi ngangingenayo i-SOP. Yini SOP? Kona ilokhunjani iqwembe lelo elifakwa ama-security la. Ne-security ngingenazo yabo. Ngangingena ngey'ndlela zami nami ukuyikhulumela kubantu. Basebenza khona-ke kwazi ukuthi bafuna ukuthi bangifake ikhompyutha bangirejiste ngoba yini kuyenzeka uthole ukuthi nomfethu kule nkampani engangikade ngikuyona kufanele ukuthi kiwe eGoli kiwe eCape Town mhlawumbe yabo. Yeah. Dinga into enjalo okuhamba abantu abaqondile hayi umuntu ozofika Fly by night. Bekuba ukuthi kuvela lokho ukuthi anginazo lezi zinto lezi yabo. Sengaluza kanjalo-ke ekuzameni kwami ngithi ngifuna ukuzama kona ukuthenga yona i-SOP ngiyifunde ngcono. Kwaukuthi angikwazanga ngenxa yokuthi ngase ngikule nkinga engiyona yedakamizwa. Khona ezinye zezinto ezasey'leka ngingasakwenzi ngendlela enganginokwenza ngayo. Udibanaphi ney'dakamizwa? Yabo nje wahlangana khona nazo okokuqala nje. Ukuqala nje ngibheme ngayibhema khona eNanda. Eyi yabo eNanda. Hayi elinye izwe leliya. Hayi. Ngaqala khona eNanda. Kwaukuthi la kusuka khona inkinga yokani kuze kube manje. Uyayazi iWest? iWest? Kunabantu ekuthiwa iWest lapha eNanda. Ngihamba bengakakhona. Ayikufanele izingane.
uyahamba linjani liyazi nje uma ungachazela umuntu nje ongazi nje ngeNanda awusikhele nje phezulu nje kunjani eNanda yona leya ndawo leya angifuni uqoma ngesikhathi ngisahlala khona akusefani nangendlela esengizwa ngayo manje because sengisikhathi ngagcina ukuya khona kodwa abantu abasuka khona uma ngizwa indlela abakhuluma ngayo engathi nabantu bakhona sebeze bajika bahlusukelwa inhliziyo ngendlela abenza ngayo kodwa nje ekuqaleni nje mina ngisahlala khona ngisafika kwakuyindawo nje right yona enazo-ke iy'nkinga nobugebengu njenganezinye iy'ndawo kwangokuya-ke nezinga ley'dakamizwa lilangile nabo ubugebengu buya ngokuya buyanyukela njalo yabo kwazogcina kuwukuthi-ke nabo abantu-ke bayabona ukuthi hayibo naku siphelelwe iy'nto zethu inxa zabantu ney'nkunzi ziyabanjwa ngala nangala kona njengengiqamba manje ngisahlala khona kwakungeyona kona indawo eqangayo kangako nangalesikhathi samanje manje sengiye ngizwa ngenye indlela kunasekuqaleni yabo ubani wakugqama lapha yikwezwa ngashawa omunye umfethu wesiphingo la engiqale khona ukuhlala emgaqweni uqala ukushosha besiphingo ngoba sasikade sibange ezinye izinto ey'tshela ukuthi ezakhe kade ezakhe yabo mina ngiyayithatha lezi zinto lezi uyingane nginami lo mfethu yabo naye ngokwakhe yena wayezindlela yokuthi uyayivikela kanti usegagamelise overthinkile yabo ngoba ngangingeve ngilapho mina ngoba njengoba zangiqema la ngangingalindele lutho ngangisayitshela ukuthi siyakhuluma naye yena uphethe insimbi yabo wangiqema ngensimbi esemthamo futhi ngaba nenhlanhla ngoba ngize ngiwe ngaleso sikhathi because even namanje abantu abangithintayo nje ungazi ukuthi khona umthambo waqhoshela khona la kulesi kuleli kunjani ngoba mina igazi lobhala labaningi kakhulu namanje njengoba mengabe ngithi ngiyathinta la kuba ngazuthi ngithinta inxibe elisafresh kodwa lona selapho yini kumele yenziwe abazali ukuvikela iy'ngane zabo ey'dakamizweni ngokucabanga kwakho yabo sondelanisa iy'ngane ezihambele into ey'phezulu nokubukisana nokuvumela iy'ngane y'buka amamuvi lawa angikhombisa ngama-gangsters sometimes nangey'nto ey'ningi kanjalo ukuthi iy'nto ey'njalo izona mhlawumpe ey'ngashintsha umqondo wey'ngane izigcine ingane ifuna uku-reacta in real life ngale ndlela umuntu embone lapha ku-TV mhlawumpe ngakhona yabo nokuthi ingane ihlezi nemali ngaso sonke isikhathi igcine ishunana nabangani ngey'nto ey'ngekho right mhlawumbe uthole ukuthi omunye uzoqala ophuzo nokudakayo omunye mhlawumbe angene la kulezi ey'bhenyweni ngizabo uthole ukuthi bahlanganisa imali baye ey'ndaweni ey'thile baye ey'kwarini gcina lapho umuntu ejoveka aze agcine eseyenza engasathandi into ngenxa yokuthi uyiqale kancane kancane phela nje kufanele ukuthi kuqikelelwe ngempela lapho ekutheni ingane yakho uyiluleke ngendlela ekuyiyona kumele semthamo uyitshengise uthando because ezinye iy'ngane zizengena ey'dakamizweni ngenxa yokuthi abazali bethu abefani omunye uthole ukuthi ukukhuluma kwakhe kuyayijika inhliziyo yengane igcine ingane isiza ibone ukuthi ayenze ngale ndlela khona izokwazi ukuthi ikhiphe le stress ekhanda omunye uthole ukuthi uzokwenza kanjalo ngenxa yokuthini njalo uma efika kuko mhlawumbe ufika athethiswe mhlawumbe afika ashawe yabo yonke le nto kanti usekhulile uma eyibuka yena mhlawumbe uzogcina mhlawumbe omunye sebaleka-ke eyohlala emgaqweni ngenxa yokuhlupheka ekhaya ngesandla yabo uthe uma wakho wagana engashadanga engaganile uphi ubaba ubaba umuntu engasambala ngisho umbala nje empilweni yami ngoba usaphila kodwa ayikho nencane ifavor angenzela yona ufuna uqamba manje because even ngisho ngidlulisile imessage yokuthi ubafu ushonile wankelwa nje nokuthi wathi uzobona ngathi usho ukuthini ukuthi uzobona ngathi uzwile ingane yakho ukuthi ishonele eThekwini
ingabe uyasukuma uzama ukuthi uyibheke uyithole ukuthi kwenzakalani ngayo. Uthi uyobona ngazi thina esiphilayo. Wena igazi lakho lizele kuwena waliletha emhlabeni urelax usekwenzelwa abanye abantu ngalo. Usukuba bonjani lapho? Ngikholwa ukuthi khona imfundiso e-right engayithola kulowa muntu ezengiqamba manje. Hayi ngoba kuwuthi ngikuhlaza kanjalo. Unayo ingane? Yashona ingane nginayo ngiyithole kwentombazane. Yaphuphuma nakhona. Manje ayikho. Zingaqedwa ngani idakamizwa kulesi sizwe uma ucabanga? Ukuthi mangabaleka ubhotsho nje la iqhamuka ngakhona nefezo. Ngikholwa ukuthi khona enye indlela abangenza ngayo. Mangathiwa kuqinisa kuphepha nje la ekwenziwa khona idakamizwa nala eqhamuka ngaphandle ey'ngena ngakhona. Ngikhumbule ukuthi khona la kumayinkinga khona. Inkinga iba sikhona la ezidluliswa khona nakhona la ukuthi ezinye iy'ndawo azaziwa la eziyisizinda sayo lezi zinto. So siyaqhubeka yenziwa kodwa manje still iya-destroy emhlabeni. Namaphoyisa ayabopha ngala nangala azama ukuthola ukuqeda yona leyo nto kodwa still isalokwane iqhubeka. Yabo. Ngicabanga ukuthi nje mina ngavalwa yonke nje mhlawumpe into emayelana naso isidakamizwa mhlawumpe uma kungathiwa kuyenzeka kube ukuthi kuqiniswa nemithetho futhi ema-laboratory lawo ekwenziwa kona lezi zinto lezi. Ukuthi kungathathwa noma iyiphi ikhemikhali noma ubani because yizona zonke lezo zinto. Ngibuza ukuthi umfowenu awukazi umngcwabo kodwa wafela eMaskandi. Washona kanjani? Kwakwenze njani? Ukuthola nini wena lokho? Kwenzeka kanjani ukuthi ugcine mhlawumpe ungamboni uphele laphi? Kahle nje wayehlala la eMaskandi ehlala nentombi yakhe. Ayithole khona la futhi. Kuba ukuthi le ntombi yakhe lena bashonana naye ngokuthi bashintshe abize elinye igama. Yeah. Ngoba ebalekela ukuthi khona omunye umuntu ayembalekela wasesipini. Amona nakhona. Ngokuthi ufuna ukuthi la esekungiza ngamthole kalula mase uzombheka ashintshe igama. Mayishintshe leli gama lakhe amagama esimazi ngawo thina. Masithi simfuna ngawo correspond because iyona intombi yakhe eyayikhona kade eshona. Ngoba akazange ashonele phambi kwami. Yabo. Ngeza sengizwe nje kuthiwa kadelele lapho phesheya komgaqo. Yabo. Afika wathathwa khona. Ngase ngiyafika ngizobheka intombi yakhe le angiyitholi naye. Ukuthi empilweni zami ngayo-ke ukuze akuhlangane ngaze ngacela labo sisi laba abake bafike khona laphaya laba basontana kahle laba basuke bezojoba abagulayo khona omunye-ke ospecialize ngokuthi asizwe umuntu osuke efuna umuntu wakubo oshonile engamtholi. Ngabe sengicela yena ukuthi ngicela ngisize yabo lo nto angisolele yena. Ngaya kuyena kwaze kwayikathathu. Asike selokanetha yamthola wekho lawo magama ngamnika awakawa ngempela lutho ngaze ngathola lawa ebizwa ngawo la still nawo futhi akatholakala. Ngicine ngidlulisele ihlobeni imessage njalo ukuthi akekho noyedwa owazile ukuthi amthole kodwa mangizwa kuthiwa baya kumzamo ngempela bangamthola nabo. Bafu. Kunomzali njengamanje owahanjelwa ingane ize ithathwa izidakamizwa. Ongazi ukuthi ingane yakhe seyashona noma isaphila. Kuyenzeka njalo. Ungathini kulabo bazali? Iziphi izinto okumele beyizame mhlawumbe ukugcina-ke belingcwabile ithambo lengane yabo? Yize-ke singeke sisho phela ukuthi abazomlanda ngenkani abenzeni.
izina ungamele bezenze mhlambe ukuqikelela ukuthi manje ukuthi usethuleke lapha emgaqweni bayalithola kodwa ithambo lakhe. Into engiyisho ukuthi bayakwazi la esuke ehleli khona. Niyaxhuma nje njengoba usuke esiphingo ususeThekwini. Bahambe beze beyoshaya eMaritzburg lana kukhona umuntu osuka esile kuphi la khona osuke eGoli ola abakuba bakwazi lokho. Nansi into enzima ngani bafowethu. Ngoba ngeke kusho ukuthi umuntu akahleze enefoni ngoba ngeke akwazi ukuba ukuphasa ifoni. Sometimes ngiyakwazi futhi ukuthi ahleze ephethe inamba ukuthi mawukuthi khona yokudingakalayo. Noma nje la usuke ehleli khona kube nomuntu mhlawumbe noma umama thizeni wetafula noma mhlawumbe umuntu osebenza ngaphakathi. Noma laba kuyibona abanidayisela izidakamizwa mfethu. Noma eshentelweni. Ngoba nabo uma ngathiwa nje uza kuyena umuntu straight ukuthi ucela ukuthi mawukuthi khona iproblem ekhona nje uhambisa inamba kini yakhe lo odayisayo. Mawukuthi bafuna wena fonele yena. Bamtshela ukuthi abakhulumise nawe. Mawukuthi khona inkinga esiyenzekile lapho showcase uzobatshela lo odayisa ukuthi hayi usibani ngathi asekho la ngenxa yokuthi nokuthi. Mawukuthi-ke ukuthi-ke uyadlula emhlabeni futhi awazi ukuthi abafonela abakubo bakwazi ukuthi bamlande kuzane isikhathi kungaze kuhambe isikhathi eside ngoba yona ngempela ibuhlungu lento leyo ukuthi umuntu wakini ukade wamgcina uthi uyafika uzombheka ukuthi ufuna uzombona uthi uyafika uthole ukuthi asekho emhlabeni. At the same time ithambo lakhe awulithola umazi lapho uba kabili ukucabanga ukuthi hayi mhlambe wahamba wayela kwezinye indawo mhlambe futhi washona ngempela. Yabo manje ugcina umnikazi ungazazi ukuthi ikona kuphi. Ngoba phela ngeke u-accept kalula ukuthi umuntu wakini asekho emhlabeni ekubeni ukade wamgcina ungazi ukuthi udlule emhlabeni ngoba yini. Yabo ngoba nezizathu awusazi mhlawumbe wayegula mhlawumbe walimala ngewazi. Kufa umuntu usuku nosuku lapha ezidakamizweni kuye kuthini kuwe mawubona isimo esinjengaleso uyaye ungacabanga ukuthi nawe mhlawumbe ngolunye usuku ungasithola umuntu okulesimo ababakusona. Kona ngiqamba mangaphola yabo njengoba nje ngishonelwe mfethu lo ngimshoyo mfethu lasiye kuqale lapho umqondo wami washintsha ekuthenini ngibe nefiya ngokufa nani. Yabo njengoba nje ngidlulelwe yena bese nginokufikelwa emqondweni ukuthi mina yini ngento vele ngisayihlalele ngoba abantu ababalekile kumina badlulile bonke sengisele ngedwa. Anginase anginalutho yabo. Noma yini ngizenzama ukuthi ngiyalungisa noma ngizenzama ukuthi ngiyayenza ayikho eyenzakalayo. Sina ngokuthi kuplaneke into kanjalo ngomlomo ngoba lokho kushabalala konke engqondweni through wona le idakamizwa lezi. Usikhashana esincane wenza into right ucabanga into right. Ngoba lezi sikhashana mekwathula wafocus kwenye into suphumile kuleyo nto usucabanga lento. Ukuthi ngisho nanesikhathi sokuthi uzama ukuthi uyibekela sona ukuthi ngesikhathi esithile ngifuna ukwenza into ethile endaba sifika size sidlule uthole ukuthi awusakhumbuli. Yabo. So kwenye indawo nje wena ukuthi ufuna lento loyifunayo. Manje iyona lento egcina senza sisalele emuva ngezinto kakhulu. Idlamane ngesakeni. Ake sithembe bafuna ukuthi somthola umuntu ozokwazi ukuthi akusize. Bafoka inkinga esinayo ngabantu abafike befuna ukusizwa la. Ngesikhathi umuntu usakhuluma naye usuke umbona uyalidinga usizo. Kuyabo usizo selifikile sehujwa yena ngosizo. Ngingathembisa ngikwenze njalo njengoba ngikwazile ithatha isinqumo sokuthi ngizelana ingoba bese ngicabangile mina kahle. Kahle kade ngangifisa phela ukuyeka lento kuyikuthi akulula. Uzayeka ungenayo support service ngizama ungenayo nale methadone. Ngoba njengoba siphatha lemgaqweni kanje isente engilitholayo showcase ngikwazi ukuthatha ngilibeke ngithi ngibekela ukuthi ngithenga umuthi. Ngizothatha ngisebenzise ngayo lento. Futhi isikhathi silokane siyaqhubekela njalo. Futhi into enjalo mawukuthi umuntu oyimisele ngasamthing empilweni
kumele ukuthi ngikwenze lokho sengicabangile ukuthi ngikwenze ngaqala ngakwenza. Ukuthi-ke ngumuntu othanda ukuthi a-pretend umuntu enze ngazuthi u-right kumuntu ebengekho right. Ngizobona ukuthi ngifike la ngizoyidlalela ngawo njengoba sikhulume nje mase ngihamba for good. Ngibone indlela mhlawumbe uzokutshela ukuthi hey razi ngasengabambeka yabo lonke lonke. Mina ngifuna ngizokutshela iqiniso zalo ngisayithanda le mpilo engiphilayo. Ngifuna ukusho manje njengoba ngeke ngasho ngathi angihleli emgaqweni ngoba ngithanda. Yabo. Cause even nomakhelwane bami ngasingala ngasekhaya efolweni ngamthe mangathiwa wenza i-research ngami ngasola ukuthi bengumuntu onjani. Yabo. Ngiyena mina lo muntu oyisixhanguxhangu umuntu oyisigebengu kanjani ngikaze mina ngize ngiboshwe ngiboshelwe i-house breaking. Ukuboshwa kwami ngaboshelwa yona lento engibhemayo phela ngikaze ngiboshelwe ukuthi ngihlukumezele umuntu ngithathelele umuntu into yakhe ngikaze selongazala khona nesikhathi uthi uboshwa kwaba into enjani ukuboshwa kwakho ungakazi uzuboshwa uqala usuzoboshelwa yona ihungu phatheka kabi ukuhlukumeza ngaphakathi hayi angizange ngize ngihlukumeze ngiye Westville angiyazi ngifuna ukuqamba amanga at the same time ngaboshwa police station ngasekhaya kwangagcwele ngahlala nje insukwana la ngahlala khona ngahlala 3 days ngikwaze ngiboshwe nje intesile ngahlala 3 days then after 3 days ngaphuma. Uyabona ukuthi ukubanjwa nezidakamizwa kuyinto encane lapha eSouth Africa mawuhlala insuku ezincane nje ukubulala isizwe mathula kwese kwathathelwa phansi bo yazi ngathi ushaya umuntu ngempama ngathi usixoxethi washaya umuntu ngempama waboshwa 3 days uphethe umbulalazwe mfethu no sibongile mfethu idlamane ngesake nakho bafethu siyacela mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu cindezela subscribe button ucindezela na bell okuyinto lezo kubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma kukhona esinye isiqephu engisposayo uzothi uma ungena ngaphakathi uzobusitholela isiqephu sangalolo suku bafowethu inamba yami engitholakala kuyona ithi 081 513 5606 081 513 5606 bafowethu siyacela uma ngabe ufisa ukuthola imetadone usishayele uma ngabe ufisa ukuthola i-rehab usishayele zonke lezo zinto siyakwazi ukuthi sikuhlelele zona sikarrangeele zona ukuze uzokwazi umntwana wakho ahambe aye rehab ngakho ke bafowethu mina nguprofessor ngoMkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi sengincenga